ubuphelele media. Bantwana benkosi enkulu, nami ngiphakama nokuyikhetha inkosi esekutheni bamaNazaretha. Amen. Engicela kho enkosini yamaNazaretha njengamanje uthi beseduze kwami ngaso sonke isikhathi bantwana benkosi, angibone mangikhuluma ngingakhuluma okuthanda kodwa ngikhuluma okwakuthanda wena. Amen. Bantwana benkosi enkulu, fikile uNkulunkulu ezweni lakithi. Mayefikile kujabula ngisho intaba ziyajabula, ngisho ihlahla ziyajabula. Ngisho utshani uyajabula. Amen. Ngisho inhlabathi yakule ndawo ngoba kunyathele unyawo olungcwele iyajabula bantwana benkosi. Amen. Sengathi ngajabula kuze kujabule ngisho inhliziyo zethu. Amen. Nami ngoba kufike inkosi phakathi kwethu umdali wezulu nomhlaba. Amen. Siyacela ke bantwana benkosi kuba uma silapha sazi ukuthi sikuphi futhi sizokwenzani. Amen. Inkosi umqalo wendlela kuleliswe wafunga ngalo wathi uNazaretha ngeke kuphele kulelizwe. Wafunga ngokutshala izihlahla ezimbili zomqokolo. Wathi uNazaretha ngeke kusaphela kulelizwe ngoba zamila. Amen. Amen. Ngakho ke nathi bantwana benkosi asibambe khona lapho ubabamkhulu owathi asibambe khona. Amen. Kodwa ubabamkhulu bantwana benkosi uye lo khona lapha phakathi kwethu. Amen. Njengoba wayishilo uthi ngenkosi yesihlanu yobe nathi bantwana benkosi. Amen. Unathi ke bantwana benkosi manje. Amen. Esikucela kho sicela uthando kuye. Sicela umusa kuye. Sicela ukuthi abuyise inhliziyo zethu mazi idukile zingekho la. Sihamba eceleni ayiqoqa ayibuyise phakathi kwethu. Amen. Bantwana benkosi ake ngicele nami enkosini isihlabelelo 57 ngibona ukuthi siphela phi ngozo la siphela khona.
wonke umuntu olapha uzofuna indlela yakhe ebheke ekhaya. Amen. Ayikho enye indawo ongafuna kuyo indlela ebheke ekhaya ngaphandle kwalapha ekhaya. uNkulunkulu ke uyakuzwa futhi nabantwana laba bakhona lapha phakathi kwebandla bayezwa ukuthi nangu uShembe ukhona phakathi kwendawo. Okwethu ukujabula abantwana benkosi angazi ukuthi ngakulinganisa ngani, ngoba sijabule kakhulu uma unyazi ukuthi hayi luyeza kwaPhukunyoni ethokozayo. Amen. Bantwana benkosi enkulu, yonke into esiyenza phambi konyazi mayibenhle. Sazi ukuthi unyazi lufuna izinto ezinhle bantwana benkosi. Ngakho kasenze okuhle phambi konyazi. La kwaPhukunyoni izwe namhla liyabona ukuthi hayi lapha yasengathi khona ukukhona, kodwa izwe liyazi ukuthi kuzawuShembe bantwana benkosi uza nabantwana bakhe abathi mabefika endaweni kube mhlophe yonke indawo. Ngakho ke bantwana benkosi enkulu siyacela kuwo wonke umuntu okhona ukuthi abe phambi konyazi ngenhliziyo yakhe nangomoya wakhe. Futhi makuhalaliswa uhalalise nawe, ngoba ma ungahalalisi kohalalisa utshani nezihlahla konke kuyohalalisa, ngoba kuqale kwafika ibika kuqala lemvula abantwana benkosi. Sabona ukuthi hayi uNkulunkulu usendleleni impela uYesu khona, ngoba nansi imvula eyibika likaShembe bantwana benkosi. Konke la ihamba khona ubaba kuba libika, imvula iyafika ikhombisa ukuthi kukhona uYesu. Ngakho ke bantwana benkosi enkulu sengathi kungaba kuhle konke sikwenzayo. Bantwana benkosi enkulu, akube kuhle phambi konyazi. Lapha emqokolweni owayitshala khona imqokolo wayikhombisa thina ukuthi uNkulunkulu khona yonke indawo bantwana benkosi. Njengoba watshala imqokolo wayitshala sihlale siyibona siyibuka, sazi ukuthi umqalo wendlela loyatshala lemqokolo enza isifungo sobuNazarethe bantwana benkosi, kuthi ubuNazarethe ngeke kuphinde kuphele kwaPhukunyoni. Asasi ke ma wena ungazukubona lokho, mhlawumbe uzokuthatha kalula, kanti kuyinto elikhulu enzima, kodwa yena uShembe wayenza nje yabalula abantwana benkosi. Uma sikhona lapha phambi konyazi fanele sibeke umlando walelizwe ukuthi uhamba kanje ugcine la uhamba la usukela uvele. Njoba kuleliswe bantwana benkosi enkulu sathi sihleli kwafika uThixo lwamakhosazana lwathi luyokhipha abantu esebehlale iminyaka emfuleni inyalazi lapho babedliwa khona zigwele, kodwa sebehleli khona.
Wafika ke uthiko lwamakhosazana lwazobakhipha laba bantu. Babephoswa emfuleni. Bewukuhla kwengwenya. Bantwana benkosi enkulu makukuhla kwezigwenya base beyahlala khona la. Laba bantu babequbele nabantu bebonge ezahlukene kodwa kwase kuthiwa ngabantu bokwamkhwanazi kuphela. Bantwana benkosi enkulu asazi kodwa ke unyaze uthingo lwathi malifika libakhipha laba bantu baphuma kulesi sigodi sosiza babehleli kuso esizibeni. Amen. Mabephumile sebebeindawo ngalena phela sesinekhaya lomphefumulo labantwana benkosi. Amen. Ikhona lingabene lapho kwabekwa khona laba bantu abakhishwa emfuleni enyalazi ukuze sibone ukuthi baphumile. Kwabuya ababili ababengekho lapha msukwane ucingo lobakhipha lapha emfuleni. Babuya kumfundisi umkhwanazi bazothi umkhwanazi sisalile thina besisahambile sisesubukweni lingenhla sasala ngesikhathi sekukhishwa laba safika ungasekho umuntu. Uma ebika enkosini inkosi ithi hayi hamba ubakhiphe, hamba ubalande buthi uyobabeka ngalena ekhaya lemphefumulo. Amen. Sithi ikhaya lemphefumulo bantwana benkosi ngoba kuhleli imphefumulo khona. Amen. Abasahleli ngenyanga. Uma ephindela umkhwanazi yobakhipha wayeseyabika ke enkosini kuthi sebakhiphile sebabekile ngalena. Bahleli bantwana benkosi bakhona ngalena. Uma kukhona owakini nawe owayikhona kuleyo ndawo woza phela uzomlanda ngoba behleli laphana balindele ukulandwa imindeni yabo. Uma ekhona owakini nawe shona khona omlanda ukhulume neziphathimandla zonke zala ufike uye khona ufike umlanda uthatha uhambe naye umyise ekhaya. Bantwana benkosi enkulu unyazi lwezulu ubaba wathi mayebuya ngapha enyakatho esuka ngakwasisa eza ngapha wafika wangena emzini wakwamkhwanazi kusensinini. Kwasontwa khona abantwana benkosi kuleso sikhathi sizokuthiwa kwahlatshwa inkomo ngelanga lwesihlanu kuzoba yisabatha yahlatshwa yahlinzwa yaphekwa yadliwa ngesabatha. Lokho makwenziwa umnikazi wezinto umnikazi wesabatha kwamanje noma engathi asuke sibase lana singabasa abantwana benkosi. Amen. Senze lokho akushokho ngoba yena usiqalo nesiphetho sendaba abantwana benkosi. Amen. Uma sekukhulume yena sekhuluma ukuqala nokugcina. Bantwana benkosi enkulu kwadliwa ke leyo nkomo ngesabatha ishisa injalo ngoba kusho umnikazi wabantu. Amen.
Bantwana benkosi enkulu, okwethu ukwenza okuhle phambi komdali wezulu nomhlaba. Amen. Khona lapho ilapho engatholakala khona mina bantwana benkosi. Umama owangicela khona emzini okwamkhwanazi ensinini. Lapho engatholakala khona umama wahamba wawucela kubaba ecela umntwana. Waseyakhishwa umntwana. Ubaba wathi bayinikeza umama intambo. Wathi hamba uyogeza. Ungalokuthi uyifake le ntambo ungagezile ngoba uzothola into enhle. Angazi ke bantwana benkosi lento enhle noma kwakuyimi noma kwakubani. Kodwa khona ngizwa besho njalo ubaba. Ethi kwathi baba ilanga lelo uzothola into enhle. Ngase ngiba khona ke bantwana benkosi nami. Amen. Bantwana benkosi, angazi noma umuntu uyakwazi ukuyibonga yena enkosini. Angaze ngiyobonga. Angazi noma omama babonga noma baba babonga yini. Kodwa mina ngaze ngiyobonga enkosini ukuba khona kwami. Uma udale umdali wezulu nomhlaba ube khona kufanele ubonge phela. Ingane mayiphiwa ukudla iyabonga. Angibange sakwazi ukubonga angazanga. Kodwa ngicabanga ukuthi mhlawumbe omama nobaba bakubonga lokho. Ngiyacabanga umcabango wami ke lo. Ngiyacabangela nje. Bantwana benkosi enkulu, ngesinye isikhathi kwakukhona u-anti wami oyigane kwamkhwanazi, udadewabo kababa. Obaba bedlula njalo ngaso sonke isikhathi beya esontweni. Bedlule amadoda elusile inkomo. Kukhona nendoda ke ebuyihamba hambe. Bantwana benkosi base bephikisana laba bantu. Ethi lona ohamba-hambakho ngeke manje ngathi ngeke lishone ekhona. Yathi enye indoda hayi laba ngabakaShembe laba ngeke bathinte laba. Wathi lona ngoba uyangazi ke ukuthi mase ngikhombile into lishonile. Nempela abantwana benkosi wayeseyakwenza lokho. Uma ekwenzile u-anti bedlulile kuye baya esontweni. Uma sebebuya sebezofika kule ndawo lena okuyona okudwetshwe umgobovu ngayo. Wayesethatha lo nkosikazi wayihamba naye babegane naye. Wambuyisa ngemuva. Kwadlula yena phambili. Mayifika imthinta lento le. Awu u-anti bese kuba khona lokho okungaphatheki kahle. Kodwa ahambe azayongena ekhaya. Sebephuma esontweni azawongena ekhaya. Ilokhu imphethe lento. Anti ke wayebuye kube khona lokho ukukhala owayekwenza okwakwenzeka kuye. Bese ekhuluma zonke izinto kuthi kunjena nje kwenzeke kanje. Wayesethi wena sikuthathe ngabomu sakubuyisa emuva ngoba awuhambanga u25. Lo
esimbuyise phambili ngoba uyintombi ka-25 akwenzeki lutho kuye kodwa kube bekuwuwe ngabe mhlambe kukhulunywe kuye sesikuzwa lokhu bantwana benkosi uma lamadoda esexabana omunye efuna inkomo yakhe adwebe ngawo umgqobovu wathi ngokunika lenkomo mangabe kuke kwenzeke enye into kungenzakalanga lento engihlosile bantwana benkosi enkulu unyazo lezulu yangenzeka lento ebeyihlosile uanti waphila nje hamba waphila yadlula leyo nto amen uma esefuna inkomo yakhe lo daya nginankomo yakho seyaphika manje uthi hayi ngeke unike lenkomo kodwa wayidwebe ngawo umgqobovu ukuthi na kanjani ngeke lishone khona loshona naye la akuzange kwenzeke ke bantwana benkosi ngoba ngamaNazaretha amen nawe uma uyiNazaretha njengoba singamaNazaretha noma ungadweba umgqobovu ngathi kodwa ngeke yenzeke intando yakho yedlula intando kaSheba bantwana benkosi enkulu wagcina ephilile ku-anti lapho esingile amen ngesi isikhathi inkosi ilanga labiza ubaba lathi sifuna hamba uyolungisa ekhaya sifuna ukudlula kuwe siya kwahlabisa eZilipha sodlula kuwe ekhaya senze imgidi kwenziwe zonke izinto abantwana benkosi yasuka ke inkosi kwabheka uZulu bantwana benkosi yahamba yabheka ekhaya kithi yafika yenza konke lemgidi kwenziwe imgidi konke kwasina konke nomthandazo bathi bethi laba ababekhona bethi hayi asambeni siyothandaza ethempeleni inkosi yathi angizile mina ethempeleni ngizela emdletsheni asithandaze khona la edletsheni amen bantwana benkosi enkulu uyazi yena ukuthi wayevimbani khona ulaka oluthize wayivimba wayeselibonile omdala weyinsuku waseyonyathela egcekeni likababa waluvimba lolo laka olwaselifuna ukubhubhisa ikhaya lakwethu amen wafika lo muntu ehamba nje ethi cha ngidlete nginyanga ngihamba ngiyalapha ngelapha abantu khona izulu elizofika elibi manje na ngiyabagcaba abantu ngenzela ukuthi basinde kuleli zulu uthi baba hey ngekuyicake lezi ingane zami lapha egcekeni ngoba zinenyanga yazo ewushembe amen ngakho ke ngeke kuvumele ukuthi ukwenze lokho ufisa ukwenza la egcekeni ngempela kazange akwenze kodwa wathi mayesezophuma wasethi hayi thina sesihlale nje nomuntu masihleli naye bese sihambisa isandla phambi kwakhe kanti sesichela umuthi njalo seyothi mayisuka phathwe ikhanda kwesinye isikhathi azashona kodwa ke ngesibindi sika baba akuzange kwenzeke lokho bantwana benkosi amen ubaba wayisibiza ke sihlale sibe kuye wathi hey uma kuqhamuka umuntu entabeni noma kuphi nihlangana naye bese ninika amaswidi ningalilokothi niwadle lawo maswidi kuyaziwa ukuthi ingane ithanda amaswidi bantwana benkosi ningalokothi niwadle waseya lokhuza ke waseyasuka sehamba lo muntu
ngesikhathi ehamba ephuma la egcekeni efakele umuntu wakhe phambi kwababa, ubaba uthi ngashawa ikhanda kodwa ngikhombisanga ukuthi khona into eyenzakalakho kimi. Kodwa lagcina liphelele lelo khanda, lizange lenze lutho, alizange limenze lutho ubaba, lagcina liphelile nje. Shokuthi obaba ibona abantu ababona uShembe, ibona abambona uShembe obaba bethu, base bethu uNkulunkulu wabantwana bethu. Inyanga yezingane zikaSomkhele abantwana benkosi. Ngakho ke uShembe abantwana benkosi sengathi engasikhumbula kanye nobaba bethu lapha bekhona makuthiwa abekho endaweni enhle, uShembe abakhumbule ngoba yibona bambona ukuthi uNkulunkulu futhi uNkulunkulu wabo, uNkulunkulu weingane zabo. Bantwana benkosi enkulu, ngiyacaphuna nje lokhu ngicaphuna lapha nalapha. Ilanga la kwaBhekuzulu, ingwenya lezi ezazikhona ezazidla abantu zase zifuna zahamba zayelangeni, zathi sesiyalamba asisadli lutho la eNyalazi. Khona izubuka abaliseNyalazi okufanele okwakuwelwa kulo kuyiziziba, kuwelwa nje kulo ngapha nangapha. Kodwa ubaba Nkosi yamakhosi eyayikhona ngaleso sikhathi bantwana benkosi enkulu, sengathi uShembe angenza okuhle kimi, angiphilise kumoya lokhu unqamuka kancane. uShembe bengicelile ukuthi abe seduze kwami. Amen. Bantwana benkosi bathi becela ingwenya, zicela ubaba mkhulu, zicela inkosini ilanga ukuthi seziyalamba ayisadli lutho ngoba zayiphiwe uSomkhele. Uyena mawonile ngaleso sikhathi wawuthatha uyophosa lapha koNomini uhlezi ingwenya. Zahamba zawucela, impendulo yathi cha, angisafuni ubanidla abantu, ngizoninikeza ama-orange enu, ngizonithengela ama-orange ngiwafake ezibeni nidle wona nibayeke abantu. Kwathunywa abantu bahamba bayothenga ama-orange edolobheni, saka ama-orange babuya nalo, bahamba bayoliphosa emanzini, emfuleni bawuphosa ama-orange emanzini. Igwenya zadla ama-orange abakhona kule ndawo bathi zagcina ngaleso sikhathi ukubamba umuntu. Amen. Zagcina nje. Bantwana benkosi enkulu, sithemba ukuthi uShembe uNkulunkulu wethu sonke. Amen. Ngoba ukhuluma into yenzeke njengoba akakhulumi into ingenzeki uShembe. Kwahamba bantwana benkosi, sasha uZiba lapho kwakuhlala khona lezi ingwenya, ukuthi zasuka zashona phi kasazi. Kodwa uNkulunkulu wayivala
wayinikeza ama-oranges adla wona kwaphela ukudla abantu. Zanqamuka ngaleso sikhathi ukudla abantu kwaphela finish. Washa umfula, inyalazi iziba zasha zaphela, ingwenya ukuthi zasuka zashona phela sasi badala. Kodwa khona azikho, sekuwelwa nje manje phansi. Suwela nje phansi, akusekho manzi asendleleni noma ekhona mancane, lezo zitshana ezikhona zincane sekuyawelwa, nenkomo ziyaphuza khona, akho nkomo ke ibanjwe igcwele. Umnikazi wezinto uyakhuluma neingwenya, uyakhuluma nezilwane, ukhuluma nazo ayitshela ukuthi aziyeke ukudla abantu. Ngakho ke abantwana benkosi, siyafisa ukuthi uNkulunkulu asibheke, asithande, singabantwana bakhe. Kuphakama phabela wena, sabela wena yangilana zifiso zivela emakhumbi Abantwana benkosi, sincenga onyazini ukuthi lusizwe ukuthi sikhona siphambi kwalo abantwana benkosi. Amen. Basebenzile abantwana bakho onyazini wezulu, bezabalaza bakhala umuzi. Wawusuyabanika wena amandla bawakha baze bawuqeda Nkosi emakhosi. Siyacela ke enkosini yasezulwini ukuba ibanike isibusiso bonke abantwana abasebenzile. Amen. Kodwa ngiyacabanga ukuthi isitini sakho sikhona lapha endlini yonyazi. Kukhona okwenzile okuhle phambi konyazi. Ngakho ke siyacela kuba unyazi lwezulu lusibone, lusibheke, lusithande, sibe ngabantwana balo. Bantwana benkosi enkulu, nami sekuya ngokwehla lokhu enginikwe khona. Bekuthiwa kangisho phakathi kwenu. Sekuphelile, kodwa ke ngithi sengathi unyazi lwezulu
lungelula isandla phezu kwabantwana balo bonke belula isandla esingcwele lubavikele bonke abantwana bonyazi Amen. ungasali noyedwa bantwana benkosi enkulu nami sengiyancipha sengiyehla ukuba thatha intambo ngiyibuyisele enkosini enkulu yasezulwini ngoba bonke laba bantu abalana abazile kumdletshe kodwa bese enkosini enkulu unyazi lwesizulu kodwa Amen. ngakho ke bafuna nje ukuyibukela unyazi Amen. Amen. noma ngabe lihamba egcekeni noma ngabe lwenzani nokho bafuna ukuyibukela lona nje abafune ukulalela inkulumo kaMdletshe lapha ayikhulumayo kodwa lokho okuncane akuzwile akulonda umuntu kungasuka enhlizweni yakhe Amen. sengiyacela nami esihlalweni sasezulwini ukuthi ngehlele ngezansi thatha intambo ngiyibuyisele esihlalweni sasezulwini inkosi ibusise izwi lakhe Ubuphelele Media.